Khona inteke show ayikhumalo wathi South Africa is not angry enough. In order to take back your country, you gotta be angry enough. So South African are not angry enough. Jawubona lento yenzeka eBurkina Faso kuthathwa izwe. It's because like they are angry enough. Yabo. So right now we're just saying what I said ding it's but we're not angry enough to take it back. Ilende shomsholo. Iningabi into eyonakalayo lapha eSouth Africa. Izinto eziphuma la ziyokondla abantu abale ngaphandle bengayithenganga kuthina beyimbile nje wabethi umhlaba wami lo enjalo umhlaba wokhokho lo umhlaba wethu angazi ukuthi ngiyanenza kanjani ngithukuthele kakhulu osiyami ngenenze ngithukuthele sithathizwe lo baba mkhulu angazi ukuthi sixakwa yini ngizocela ngicela ingane nogogo nabanye enihlala nabo ukuthi kuvotwa kanye la sivotela abanye abantu buka nje bathathe inqwaba yabantu abamnyama abavota bangazi bavotelana abanye banikezwe abelungu imali nakho phosa lapha ngoba bafuni sibe nalento okuthiwa i-majority into le ekufanele kuba sonke sithi kulonyaka esiya kuwona mase sidlule kulo okuthiwa uzoba khona eduze sekuthiwa sonke ke manje bekufanele ukuba sithi wonke umuntu omnyama uzovotela umuntu omnyama sithathe bakwethu ngemva kwalokho ke sesingenza okunye kodwa ngazi kahle uma sike salithatha kanye ngeke siphinde sifune ukuyeka lona so libusa njalo lo baba mkhulu kufanele bese sithi lezi zinto ezimthetho ongeyona yethu siphendule kwemithetho ephilayo ololo uyazi ukuthi sasithini uqala masibona umlungu Nkosi maye isiphele manje into kaBhasi besibiza oBhasi oBoy ulungile ke kodwa